Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ezosemzumba ipheli. Indika abantu abalandela leso banento yokuakuthekana nje fast. Abanye ke basafuna ukuyilalela into oyixoxayo, umuntu esesagqume nje afuna ukukubamba ke. Yabo. Silapha kumakhwela nomakhumalo nomacele. Kukhulunywa ngani ukuthi ke uMacele washeshe wagxuma kumakhwelwa namathela nje wakhombisa ukumjabulela. Kanti kumakhumalo ngesizathu ukuthi akayanga kumembeso kusho ukuthi ke umakhumalo akamjabulelanga isikhathi beni-introduce wayengamthandi. Mina ngisasenze isamaje ibe mfishane lento noma isazoba yinde. Mayesiba yinde mangithola isikhathi ngiyokubekela yonke into esho ubaba uMseleku. Mase sifika lana ke kuMacele ke. Sithi ke nansi inhliziyo kaMacele. Okwamanje sithi ke kuwe othi uMakhwela isituation yakhe yafana nowaMakhumalo, maybe lokho kuyiqiniso. Kodwa udido ukuthi uMacele wayengama-acceptanga uMakhumalo. Umbuzo wami kuwe uthi isonto liqale nini? uMacele ushade uMseleku esevele nesonto. Ilapho impendulo yakho. Isonto liqale nini? Mase sifika ku-accept waMacele. Manje siyazi leyo ndaba. Kanti uMakhwela ufike uMacele sethe isitimela vele siyaduma, ama-coach ayahlangana akuhlanganiswe asibe side. Kanti ekuqaleni uMseleku bewumfundisi. Laqala nini isonto? Ilapho ke impendulo. Yabo uMseleku kade ekhuluma lapha kwiphathi yakhe ebicishe ibe nomoya wobusa memorial service akaze aconfesse ngesonto. Uconfessile ngezinye izinto kodwa isonto angalibalanga. Ilapho ke into mawuthi wena how why unaleyo mbuzo. Isonto liqale nini? And maliqala isonto uMseleku upreache nini ngevision kuMacele ukuze ke sibukeke idistance yokuthi yini emenza athathe isikhathi eside kuMakhwela asheshe. Kodwa ke vele impendulo iphambi kwakho. Yabo ngisho nalento le engikutshela yona manje nawe uyayazi ngoba uMseleku uyikhuluma yonke lento uma ukuthi uyamlalelisisa kahle. Sesingasajahi nje ukuthi hey u-too emotional kule season uyayibhala izinto. Impendulo yokuthi ke why isonto uMseleku waqala nini? Eshada noMacele besevele umfundisi yini? Eshada noMacele ubesevele egcotshiwe yini? Eshada noMacele ubesevele ethandaza yini uMseleku? Eshada noMacele isiphiwo sakhe besisebenza yini? Belikhona yini isonto? Because kunendaba esesontweni ngoba noma yini bayalazi isonto, noma Sawuli bayalazi isonto. Ilapho ke impendulo. Bye bye. Manifuna ukuxabana yini xabane. Bye.